guys, ngibona ngingena kumuntu ama-story time kodwa ngizokwenza i-story time namhlanje. Isizathu ukuthi ngenze le story time ukuthi ngicela ukuthi guys ningibonise noma mhlawumbe umuntu okaba kule simo ngikusona angitshela ukuthi yena wenza kanjani. So ekhaya sikhule sibayi 6. Kuqala ubhuti wami okuyena yedwa umfana kuzo sisibanga, mina owesine mina. Angazi ukuthi le video mayibona abantu basekhaya bazothini, but then anginandaba because angisazi at this point, angisazi ukuthi ukuphoka right ukuphoka wrong. Okay, so ukusukela ekukhuleni kwethu bengihlele ngiyingane ekhethekile. Angazi kanjani guys, bengihlele ngiyingane ekhethekile. Mhlawumbe uma kuthengwa ingubo zokhisimusi ngingabi nazo, uma kuthengwa nje ngingafani nabanye abantwana, but then abazali bami bashadile, besihlala nobaba, sihlala noma, but uma wahamba wasebenza, so sasala sihlala nobaba. So umama ebuya njalo bebuya nempahla zakhisimusi. Mangabe ku December mayibuya nje ubuya nempahla ezami zingabi khona impahla. Mangimbuza ukuthi indaba ezami zingekho athena imali vele yaphela. O-anti wami abazalana noma o-anti bami abalamana noma bebehlezi beyibona lento bengifophe, so ba decide ukuthi bangithengele impahla njalo. Behleli bengithele impahla bengithengela besebenza mhlawumbe kaMlungu. So uma usebenza kaMlungu uziba khona lezo zimpahla oziphiwayo nje ezingasasebenzi, so bangineze lezo zimpahla. Uma benamandla okuthenga bathenge. Even nogogo wamazalo uma usaphila namanje and wayibona leyo nto. Unfortunately ngixhumane nomndeni wasekhaya ma, but ukhona yena uyaphila, ukhona ugogo wami usaphila. So guys, under pressure, under pressure. Angisazi ukuthi yiphi right yiphi wrong. So ngakhula ke ngiyileyo ngane njalo, ngikhuliswa ubaba uma esebenza, because ubaba bebenenkinga yamehlo, so bekuyangeweda kahle. Kwesinye isikhathi kuthola ukuthi kunzima kakhulu, kwesinye isikhathi abone, so wangasebenzi kophoqotha ahlale nathi ngazikhulisela ubaba. Ekhuliseni kwami ubaba wasikhulisa ubaba from saphuma primary, high school, saphuma high school. Ngiyileyo ngane nje ihlezi ekhethekile ngingenalutho. So guys, into eyenzakalile angiyena umuntu ogudi ukuxoxela ama-story time, but ngizozama. So guys, kusanjalo, and uma behleli kumuntu mhlawumbe kumuntu ongathatha, sometimes bengize ngicabanga ukuthi mhlawumbe angena owakhe angizalwa uyena, but then ngizalwa uyena ukubona umzali mongabe exoxisha ukuthi yo esemncane nombuso ngiyomzala kwenze ukuthi kwenzakala ukuthi into kanje. Yeah, so bengibona ngalokho ukuthi usho ukuthi uyangizala ngempela lo muntu, kodwa indlela bengithusa ngayo bengangithusa njengalabo abanye njengalezi ezinye izingane zasekhaya. Okay, so ngaphuma high school ngise-tertiary manje, ngathola imali ya-NSFAS, but imali ya-NSFAS incane. I decided ukuthi okay, angivele ngithengise ngiyadayisa ama-iPhone brand new, ngithengisa izinwele, ngithengisa ama-sneakers. So ngathi okay, ngemali engiyitholayo ngiloko ngisiza ekhaya ngithenga izinto, mhlawumbe izinto ezifana ngonyaka ngithenge i-fridge wakade elikhulu, wakade ngilifuna ngilale imali into lo-23,000. Yeah, ngemali engangiyithengisile. Eziningi izinto engizenzile ngonyaka ekhaya, eziningi, but into eyenzakala futhi bengizenza ngothando. Angeke ngisho ukuthi mhlawumbe khona umuntu ebengiphoqa ukuthi nombuso yenza kanje, nombuso yenza kanje ngemali yakho, buku mina ebengithanda ukuthi ngizenze lezo zinto, nanokuthi mina bengithanda ukuthi ngizenze. But ke manje into eyenzakalayo ukuthi uma
angazi guys noma yimina engirongo noma yini. Every time edinga imali icela kumina. Yes, I do understand ukuthi mhlawumbe ngingamsiza la engimsiza khona ngoba nami nginganaki, kodwa akaze ngisiza ngalutho empilweni. Even namanje bengingafona ngithi ngicela ngisize nge-R50 naku nginagesi emqashweni, uzothaka nayo. Izingane zakhe lezi zama favorites azimsizi ngalutho, like azimsizi ngalutho. Ingane zakhe azimsizi ngalutho manje empilweni. So okay, mangicela imali ngiyamnikeza, mangicela imali ngimnikeze, kodwa manje I think sengaphezulu amandla ami ngoba usenako nento ukuthi ungathi uyadimanda. Njalo uhleze efuna kumina imali. Oqala mina ngisebenza ngingane esikole ukuthi nje ngiyazama ukuphanta ngale ndlela engiphanta ngayo ukuthi ngithengise. Nakhona ama-customer ngiwatholi kangako. Kuyaphela even 2 weeks mina ngiyathola ngelilodwa customer. Ngingathola ngisho customer le-t-shirt ke manje. So yena uthi njalo uhleze efuna imali kumina. Ingathi yimina ngedwa ke manje. Labo ekade bathanda ebanakekele benzela yonke into akasakwazi ukuthi abacele something, abacele imali. Mungabe dinga into acele kubona akasakwazi ukuthi enze leyo nto leyo. And since mina ngimjwayezile ukuthi mangigoduka na something uthena guys angazi. And I know very well ukuthi makungathiwa angizami ukuthi nje anginalutho angisazama yikho into engenzayo izinto zingabuyela back to normal. Ngiyayazi le nto ukuthi izinto zingabuyela back to normal ngoba hlahle into emsondeza nami ukuthi ikhona into seyibenefita kumina. Khona izinto esengimenzela zona emzini wakhe, zikhona izinto esengikwazi ukuthi ngizenzele zona nami, angisadinge lutho kangaka. Angikahlahle ngangivele ngadingi lutho kuyena ngoba bevele ngangenzeli lutho. So guys, the reason why ngenza story time ukuthi ngifuna ningibonise angisakwazi guys ukwenza izinto zami, angisakwazi ukuthenga impahla. Ngiyafunda mina ngifunda e-tertiary and ngiyaqoqwa lana. Angikwazi ukuthenga impahla, angisakwazi ukudla into mhlawumbe ngihalele ngaleso sikhathi ngoba uhlale ngifuna imali. Like angisakwazi ukwenza lutho ngaphezulu nginengane eyodwa. Angikwazi ngisho ukufakela ingane yami imali. So ingane yami ihlala ekhaya. Ngenxa yezinto ezazenzeka azange ngikwazi ukuthi ihlale ekhaya, base sibama bahlala ekhaya, abahlala ekhaya and ba-right. So ingane yami ihlala kubo kababwayo. Angisakwazi ngisho ukufakela ingane yami imali. Angikwazi kwenza lutho oluqondene nami ngoba each and every day uma ungifuna imali. Angazi guys, ngicela ngibonise ukuthi imina ino wrong. Oh, I forgot to mention ukuthi ubaba angisenayo. Ubaba ushone 3 months ago. Yeah, ukushona. Ama-followers ami ayazi abantu bajwayele abantu bangifollowayo bayazi ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. So ngiseli noma nalama siblings akhona. Into engikhingayo guys ukuthi uma angisakwazi kwenza lutho oqondene nami, uma ungifuna imali each and every day and angisazi ukuthi ngenze njani manje. Angikwazi ngisho ukuthi ngiyithenga into ezokugqoka engizifunayo. Angisakwazi ukuthi ngidle into engihalelile. Angisakwazi ngisho ukufakela ingane yami imali. Mind you lo muntu akaze angisize ngalutho mina ngoba sewumthwalo wami kangaka, akaze waze wangisiza ngalutho ma. Ngisho ngamfanele manje ngithi ngicela ungiphe R50 naku ngiphela ugesi anginamali. Uzothaka nawo kodwa mina uyangiqina angazi guys noma angazi at this point. Angazi ngicela ningibonise ukuthi uma kwaba lesimo esinjena noma mhlawumbe wona ungenza kanjani, noma ma uke wabakusona before wabakusona wena wenza kanjani. Guys, inhliziyo yami ibuhlungu. Yo. Okay, ngicela ngibonise kuma-comments. Hello good people, welcome to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, kubhlungu ukuthenga uthando lomzali. Kubhlungu ukuthenga uthando lomzali. Uzo ufike to the point ukuthi
uyabona ukuthi awusakhoni but now because of lo muntu lo bathi uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, lo muntu lona bathi nguyo okwenza ukuthi ube nezibusiso. Hey kuningi, hey kubhlungu kuba nomama odinga ukuthi umthenge kuze abonise ukuthi umzali kuwe. So makunjalo wena impilo yakho kumele ingabhedi, yonke into yakho kumele ihambe kahle kuze uzokhona phela ukuthenga lo thando lalo mama lo, lalo mzali wakho. Ay ibhlungu into ebhekane nosisi inkosi yami, ibhlungu kakhulu. And society is not ready to talk about that. Especially ngabomama, ngiyambona ubaba cause abobaba vele we are used to ukuthi abobaba vele sometimes ba present, sometimes ba absent nje kubo, it's more like a norm. Umama, society is not talking about that enough though. I wish one day we can talk about that. Ukuthi siyalithenga uthando lwabazali bethu, labo mama bethu. Good people, please comment below, tell us what do you think. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.